Kwintokozo ukukhuluma nawe. uNkulunkulu akakulonde kubusise. Igama uPastor Ningi, channel iNifliki. Inamba ikhona, ungayisebenzisa kuphela uma ungumlandeli wale channel. Isebenze kuphela at least ngo-9 ekseni till ngo-6 ntambama. After that kuyoba ukuthi mina nawe sivumelene. Ngaloko ungawusebenzisa uWhatsApp. Sifocusa kakhulu kuma calls. I prefer calls. Sibheka la iphupho likaVusumuzi Mncwango. Uthi ukuphupha uthenga imbuzi. Short and straightforward. Akabingeleli akacela ukubuza. Ubhalele ukuthi ukuphupha uthenga imbuzi nake singakusho. Number 1. Kuningi okungenza ukuthi umuntu aphupha athenga imbuzi. Siningi ke abantu into ababhizi ngazo. Abanye bayathwasa, abanye bayaphothula, abanye benza ini. So kuzobe sekukhonjwa ke nasi imbuzi angayisebenzisa umuntu njoba enza ngomsebenzi yabona ekhonjisa umuntu. Kodwa kasenze kanje ukuze mhlawumbe izozwakala kahle. Number 1, uma uphupha imbuzi sithatha njengophawu luhlumo uyithenga. Lungasho ukuthi ungase uzuze uphinde uthole mhlawumbe injabulo. Futhi ke ungalindela izinto ezinhle futhi ezibalekile ezizokwenzeka empilweni yakho. 2, uma uphupha imbuzi kuwuphawu luhle uma uyithenga. Lungabuye lusho nje inhlanhla nokubusiseka nokuthuthuka nokuthi ungase uphumelele uphinde ukwazi ukufeza izifiso zakho. 3, uma uphupha imbuzi kuwuphawu luhle uma uyithenga olungasho ukuthi kudingeka uyithole ukuze ufeze umsebenzi wedlozi. Uma kungukuthi umatasa nentwaso noma kukhona okulungisayo okuphathelene nedlozi, so uyakhonjiswa ukuthi nansi imbuzi ongayisebenzisa emhlophe noma hayi imbuzi ebovu ongayisebenzisa noma hayi ungasenza imbuzi empunga, ngoba ukuzobe uyibonile ephushe into leyo mbuzi leyo osuke uyibonile yona. 4, uma uphupha futhi imbuzi kuwuphawu luhle uma uyithenga olungasho ukuthi kunosiko mhlophe olukhalelekayo nokuthi mhlophe kunisho ukuthi wenze isithebe sabadala okanye umsebenzi wamathongo oqondene nawe bese kufaka isiphandla. Emva kwalokho thola ke le mbuzi leyo uyibonile. Makuyiduna futhi uyosenza iduna, makuyinsikazi futhi insikazi, mashuthi ibini umbala omhlophe futhi imbala emhlophe ufuneka. Asivale ngokuthi number 5, uma uphupha futhi imbuzi kuwuphawu luhle uma uyithenga olungasho mhlophe ongabe olungasho ukuthi usukukhonjiswa lo hlobo lwembuzi okumele uluthole futhi ulusebenzise ukuphothula lowo umsebenzi wedlozi noma ke ukugcina usiko noma umsebenzi wezidalwa zakho. Yabo, so futhi lungavela lo phawu lokuthenga imbuzi ngenxa yokuthi vele usuqale amagobongo mhlawumbe kade ushaya igobongo kade udla amagobongo sebakhomba ukuthi hayi thina sifuna siphothulele ngenasi imbuzi oyithenga nasi imbuzi emhlophe. Yabona, noma sekuthola ke kunomsebenzi othile mhlawumbe ufuna wenziwe weyidalwe mhlawumbe ukushweleza, siyakhonje na imbuzi okashweleza ngayo ukuthi uhlobo lwembuzi okushweleza. Yabona, noma ke kade fanele ubikwe wena hayi siyakhonjiswa hayi ungabikwa nasi imbuzi emhlophe, ungabikwa ngeduna, ungabikwa ngensikazi. Yabo, so kuba into kanjalo engaphindi vele esimeni sikanjalo. Yabona, uma uyithenga leyo mbuzi leyo, so wena usuke wazi ukuthi umatasa ngani ngaleso sikhathi leso ongasho ukuthi ke lento umatasa ngayo izodinga lo hlobo lwembuzi lolu ukuze ukwazi ukuphothula lento sokusuyiqalile noma le fanele uyiqalwe. Yabona, siyabonga ke besibheka udaba lwembuzi, ukuthenga imbuzi uma uyithenga ukuthi kungasho ukuthini. uNkulunkulu siyakulondo siyakubusisa. Ungakhohlwa ukuze ukubalile ukusubscribe ukulike, uhamba ucheck ama-video amaniswezile esikhathini esendlule. Inamba yami uyisebenze kuphela kusuka ngo-9 ekseni kuya ku-6 ntambama. Emva kwa-6 akube ukuthi mina nawe sivumelene ukuthi singafonela ngaso sikhathi. uWhatsApp ungawuloku ukuthi nangebhadi nangephutha. Qinisekisa ukuthi ke awufoni ebusuku, awufoni ekseni. Siyabonga. Kuleba uyo Jesu, siwe ni pasi na matuyo. Kuleba uyo Baba, siwe ni pasi na matuyo. Kuleba uyo Jesu, siwe ni pasi na matuyo.